Hey yo Mzansi, it's your boy King Ginger Cream de la Cream and this is Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up. Mawukuthi uthandana nomuntu and uyafeel ukuthi into yenu ngathi ayinayo lempahla. Ayinayo lempahla. Ayinavavavum. Relationship engenavavavum whereas we are facing uDecember. Kuye kube relationship week. So baleka ngeenyawo zombili makuthi relationship yakho uyafeel ukuthi weak. Nowadays amadoda athengela abafazi babo ama iPhone. Makuthi indoda yakhe bengakuthengeli iPhone. Ayikho weak, strong. Ukuthi sazokuthengela. Angifuni ukuqabana namajita, but macheri nani nine rights ukuthi nibheje all over. Mawukuthi nawe izinto zakho zikhambela kahle, but mawukuthi ezothandwa ayihambi accordingly. Ningahlali nithi nizama ukulungisa into enibona ukuthi ngeke ilunge. If you see that your partner is toxic, your partner is abusive, your partner unesandla, mushiye. Uma ingashiyeki, contact me uGeneral King Ginger ukuthi akwazi ukuthi anisize. Hlukanani Mzansi, aliphele lolu thando le fake. Into engilwelayo ithando leqiniso enizokwazi ukuthi nakhe ama generation ngothando. It's about that time. This is Home Affairs, the one and only King Ginger, Ntwana seKing Indlovu, ene camera nje. Camera nje into ebalekile ne microphone ukuze sizwe sonke. Ngithatha ungiyise khona amaKhrisana ngiyobasiza. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. But some demand mabuyo bampolunyu class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, what made you go to Costi Mzansi, makuthi uyayazi ikhala ye-ID yase South Africa, you will understand ukuthi why I call this show Home Affairs. It's a green bar bafethu. I-passport, it's a green bar bafethu. Ngiyabona ama-smart card manje. But in South Africa, you know, green is number one, and that's why we are trying to build a green nation. I-nation eqhakazile, i-nation ehlaza. Hayi i-nation nje edelelayo. Mangithi ehlaza ngisho ukuthi ehlaza ngokudelela. But hayi i-nation engeke ihloniphane. Hayi i-nation ezozala izingane eyizoba i-nation engekho right. We are rebuilding the country. That's why nginihlukanisa. Puti sondela. Hlala ngapha. Ngiyarebuild la. Ngibuyisa isizwe sakithi ungahlala mfowethu. Yebo. Uyaphila? Saphila futhi njani? Ngiyaphila mfowethu. Ubani igama mfowethu? Mina enhle wakwaHadebe. Hadebe mfowethu. Yebo. Khuluma nami mfowethu, ukhululeke nje. Ukwenzani umjolo? Hayi bhuti umntana phela ngibhekene nenkinga. Yebo mfowethu. Yebo bhuti umntana nginomuntu la lo muntu sinenyanga eziwu4 sithandana. Awu nice. Thando lisalusha. Silusha uthando kodwa bhuti lo muntu ngisamthinte kanye. 4 months. 4 months bhuti. Lo muntu ngisamthinte kanye uma ngimbiza ungitshela izitori nje ngingazizwa kahle ama skills angaphili. 4 months. 4 months yonke bhuti. So lokunaqala ukuthandana kwabaka kodwa ngize ngibona ngathi kwenzeka iphutha ngendlela engize ngibona ngakhona ngoba lento yenzeka kanye. Manje ke mawusukhuluma naye phela umcela futhi ukuthi ngicela siphinde, ngicela ukubona, ngicela uvakashe. Uthini? Ya wona nginokumcela impela ungibikela izitori mengekho nabangani bakhe ungitshela ukuthi ubhezi. Ngitshela ubhezi kakhulu sekukade ngamgcina lo muntu futhi. Sekukade ngamgcina. So mawukhuluma naye efonini uchaza thini? Mengekho nabangani bakhe uthi usuke busy. Akazi ukuthi ubusy ngani, uthi usuke busy. Wena umuntu ucabanga wena nalo muntu niyathandana njengoba nje naganga kanye.
hey ayangisayiboni ukumbona ke khona umbona ni uyambona kodwa angimboni nokumbona nesikhathi nje phela ngamgcina uyamthanda yena ngiyamthanda yena phela but seliphelile manje uthanda phela ngoba manje uyislima phela u4 months shuthe wena u4 months wonke unibugqilaza ngendlala wena ngiyabona ukuthi phela islima yini la sengiyabona ukuthi ayi ngeke ngilongiqhubeka ngihlala la uma eqoma awungithathe ungifake la eqoma wayeyibonisa iexcitement wayekubonisa ukuthi ukujabulela ukuthi lento iyenzeka noma mhlambe naye kwenzakalani angasho ukuthi wayekhombisa ukuthi yena umuntu right ngoba waye-right phela wayejabule siqala nje lento iqala waye-right kakhulu njengoba nje manje ngingasamtholi kahle ngisamboni kahle lo muntu awukazi umtshela ukuthi anihlukane phambilini angazi ngimtshela so namhlanje ufisa ukumtshela namhlanje ngifisa ukumtshela impela ngifuna iphele lento yami nayo ngoba phela manje ngiyimislima yeah so wena ngaphandle kwakho ubusalokhu ulindile uyitshela ukuthi lento izolunga ubungathandani namuntu bengathandani namuntu lokho ngilindile ngilongiduduza ngithi hayi mhlawumbe uzofika ayilutho so ngifisa ukwazi from you my brother njengoba my sister sinlethe naye ufike naye la yini into ofuna ukumtshela yona mesehleli la angifuna ukumtshela ukuthi ahlukana ngisamfuna yeah ngifuna umuntu ojayi so right sengi-right kakhulu yazi mfowethu inzima kakhulu indaba yakho and ibucayi ngoba yabona ukwenzeka islima isikhathi eside kanje kuyawuhlukumeza nomphefumulo kodwa ke mfowethu mina ngizokusiza because mina ngiwa accepta kanje nje lama emails nalezi incwadi ingoba ngisuke ngifuna ukusiza abantu but wami kuwena mfowethu nawe mina nginama options awu2 ukuthi wena mfowethu umuntu wakho mawuqeda ukumlahla khona la sizomnika thina u50 ukuthi agibele itaxi aye from a abamba amateksi ayilokishini noma sinibuyisele ngaleli bhasi senilethe ngalo nobabili senihlukene ukhetha kuphi ngikhetha ukuthi hayi ubunike u50 egibele eye from a agibele ayilokishini yebo awusamfuni angisamfuni usho yebo ukuthi ngisho hayi welcome itle ndoda isho uthi yamlahla awungikhiphela yena ebhasini liyasindela aphume nje mfethu so wena usuzokwazi ukuthi ukhululeke manje ube free ukwazi nani ukuthi ubheke kabusha ukuthi yebo angizoqhubeka impela ngibheke lona ngiyamshiya impela mfethu ngiyaxolisa yazi wazohlukumezeka kakhulu mfethu hawo mfethu nomfonela akachazi so njengoba ukwazile nje ukuthi umuyine ukuthi eze nawe namhlanje ukwazi ukumncenga kanjani ngizengaqamba amanga ngathi angiphelezele ngiya ku-interview kwayila ngathi uyavuma khona kwayila ngathi uyavuma khona mase ngisho kanjani uye lo mlahlayo uye lo usho yebo yena lo yebo nkalakatha singicela uhlale ngapha kwenzakalani la ungahlala sisiwami ungahlala ngizokuchazela nje mntakama ubani igama konje sisi Ntando Ntando ngihleli nobutla uyamaza ngithi ngiyamazi umuntu wakho yeah umuntu wami okay uyasichazela the way enizanda nakamnandi ngakhona na the way umphethe kahle ngakhona wena ungathini uyithandayo ngayo engiyithandayo ngayo ukuthi ungipha uthando uyanginakekela nje yeah impela nje ngiyamthanda wangempela like hey ngijimela nje egazini ungipha ama goosebumps njalo nje mangimbona siyami mawuthi njalo mawumbona nibonana kangaki mhlawumbe ngesonto okay awudlula 2 weeks singabonananga yeah ne nigcine nini ngumbatha together awudlula 2 weeks nakhona no phela angithi indlela yokubonana akufani nigcine nini ukumbatha together isonto lidlula ibhutwami wena ugcine nini ukumbatha wena ongibatha ngedwa izolo okay izinto zakho ihamba kahle uyagodola wena ngapha yini ubathe yedwa ubhuti kunento afuna ukuyikhuluma nawe hawu baby kwenzakalani ngichazele mfethu nanga sekubiza ngobaby ya Ntando ngikubizelana ngoba ngizokutshela ukuthi hayi mina ngisakufuna awusangifuni yini ngiyathuza into yami nawe qala singizelela ngoba bengithi interview manje ungibizela uzongala ya
bekuyona ndlela engibona ukuthi ngakhipha ngayo endlini ngoba phela umuntu ohlezi ubhizi ngithi mangithi akwenzeke lokho wena ubhizi akwenzeke lokho wena nabangani bakho wayibona nje leyo nto leyo. So manje lokho kuchaza ukuthi kumele ungale. Ya uyakwala sesiwami wena ungathandana kanjani nomuntu number ndawonye awusazi nanokuthi nake number ke wena ke at least usakhumbula nanokuthi kodwa uthando ngiyamnika nje nini efonini. No, we do go out on a date. Nini neka ngaki chaza mfethu ngithethe ukhuluma iqiniso nange eqamba manga phambi kwakho khuluma mfethu sinenyanga eziwu4 yebo sithandana nalomuntu number thaka kodwa nakhona ufila ngathi washaya iqhude kwashesha wathi bhatya leyo 3 seconds eyodwa ngamgcina ngalelo langa ya wenza islim umjida kodwa sano sami how kodwa baby sasebenzele isithando lo muntu mangimbiza futhi ungitshela ukuthi ubhizi bengekho man wena mangitshela ukuthi ngibhizi wena usungabona ukuthi ngibhizi awuboni ubufakazi because I do video call you ubhizi insuku zonke amanithi awuboni ubufakazi okay wena uphila kahle wena usunga ujola nomuntu 4 months nenze nimbathe ndawo isex kakodwa nakhona into eciciyeliwe usumsheshisisa bakithi ngathi uyambale ungenza umjidi slim no bhuti wami yazi ne ukuthi ngalelo langa ngangiphuthuma kodwa naye wayazi ukuthi vele manje awusasenzi ngani isikhathi ke phela after 2 days ubuye umqophozisi after a week after a month 4 months kakodwa uphuthuma hayi siswami siswami phela manje ntana ngizokutshela ukuthi hayi mina ngisakufuna ayiphele lento le awukwazi ukuyisho lento le awukwazi ukuyisho lento le siswami sacela ukumbika isithando sakho bengicela phela ukuthi leli gama ithi sana sama ungasebenzisa indaba engekakwazi okay yini ke awungithandi akasakufuni awungithandi uthando indaba yokuthi uthando angisenalo luphele nini semba uthi luphele nini isilima sakho phela luphele nini luphele mawuhlala ubhizi uhlala ubhizi angithi zonke ubhizi ubufakazi uyabona nje ubufakazi awuboni angivideo call ngikhombisa ukuthi ngibhizi angikukhombisini ukuthi ngibhizi ngevideo call how ubufakazi kanti kumele ngikhombise kanjani ukungethemba kwakho awuthemba wena sonke lesikhathi wena shuthele umuntu umbona kwi-video call uhlala ubona ikhanda buka ke abanye abantu babonani bona babona konke namathanga babona konke nezingalo babona konke wena uhlala uboniswa ikhanda wena ngoba wena unzu ngisidididi ya wena ungunyelwa ikhanda buka ugqone into ewusheqe kanjani wonke umhlaba uyawabona amathanga akho bekumele sana samaphuma la siye kwi-date you told me we going on a date benzela ukuthi uza la inhloboni yothando lenhloboni yothando uthando angisakufuni sengirathi ngiyabonga bihlike awukwazi ukusho kanjena sana sami ngiyacela kanti yini oyifunayo kulomjida mfethu yini oyifunayo ngoba unasikhathi sakhe ngiyamthanda bhuti wami kanjani mfethu kanjani 4 months wonke umziba umenza slim wenza ama excuses kanjani nawe musu kuyibambezela mawubona ukuthi khona la ubhizi khona uyakudedela ngiyakudedela qhubeka uyindaba ungenza kanje okay why today because yilona lolu suku kade lilangazelele why today uvumile why today sekukade ngibekezela why namhlanje kanti fanele kushiya kulahle nini ulahlwa nini nekuneyinsuku owaliwa ngazo waliwa ngama Sundays only Butamena futhi ngena phela ndaba why khulumela wena ngakhulumela angithi umbizile ukuthi ngizomsiza akusiza hayi ukuthi umkhulumele angimkhulumele ungitsheli usengitshelile ukuthi asafuni mtshele okay awuthi ngingakhuluma awuthi mtshele ukuthi awusamfuni lo cha ntando angisakufuni awukwazi ukusho useshilo awukwazi useshama ngikhuluma nawe ngiyakucela awukwazi ukuyisho lento sami sengishilo ntando angisasekwazi ngibezela isikhathi eside kakhulu futhi sithi isikhathi ngibekezela inyanga eziwu4 zonke lo muntu ngambona kanye butwami lo muntu ongangifuni ya lo muntu ngiyamondla njalo ngokubonana kanye umondla uyamondla ngokomoya wona lokhu kuba busy ngondla yena ngomoya lokhu ngibusy ngondlana naye lokhu ngibusy ngondlana naye niyondlana nina yeah siyondlana vele ngoba siyamthanda ngithi umuntu mawumthanda uyamondla wena uyilenzale yondla nayo kushuthi ke phela siswami awumondli lo muntu uma ukuthi uyamupha imali sometimes akukona ukondla lokho lo muntu udinga ukondliwa ngokocansi ngokomoya ngokomgqobhozo wena njengoba nje ukephuzela kanje ubani okondla ngokomoya Mtswi wamnika kanye nakhona wamputshuzisa Nkosi yami umsheshisi uhamba ama-club lo muntu awumenzile umngani wami Slima mfethu isikhathi angisenaso angimazi ngamgcina ngalela la ngangimazi kodwa ubufakazi manginabangani bami awuboni ukuthi nginabangani bami
Hayi bo. Okay. Hamba ohlala nabo. Mhlawumbe bona bamsiza. Kushuthi abangani bakhe ba-important kuna. Kodwa vele yazi nikulungile vele sengithola abangcono. Uyangishishisela nje. Abangani. Kade ngabo. Noma uthola amadoda angcono. Because awushonga ukuthi ongcono. Uthe abangcono bangaki uthola nabangaki. Uyibone eli lento kushwa imali. Kade ngayibona. Ya uyibone eli. Ya vele ungithisela isikhathi umuntu ongenamoto vele nje ngizomisa empilweni. Wow. Ayibo. Umuntu engimondlayo Wena unayo yini imoto? Yeah, nginayo mina imoto. Oh, uzobona ke yabona le bus le nifike ngalo awusabuyelike ngale emuva sis. Welcome. Niku 20 lo. Angeke. Angufuni. Niku 20. Awufuni uzowalka ke uzogibela lapha nama taxi aye Bree from lapha uye Bree. eBree uye lokushini asabe yebo ngihamba sana sami uyangishiya uthi awufuni ungawaste u20 wami ungawaste sana sami mina sala nje kanje nike mshayi ngawo akasala nayo imali yokugibela buku welcome yakuzama ukunika welcome indaba lentombazana uyinika imali eningi kanje mthetho wena angifuni ungamniki lethi imali yami indaba angifuni eyami le mali ngifuni vele welcome indaba umnika imali eningi kanje angifuni vele bakhona banginikezayo wena ongenamoto wena unalutho nawe unamoto right ngiright kulungile vele uyayidinga 150 akayidingi nikeza udinga uyena idinga uwe udinga uyena kuna yena uthi asikunike yena uthi uthola abangcono uthola ukuthi lolu wena ubumzama ya vele inkonzo yasekamera na uyithola ngoba vele awufiki ku G-Sport wawunqaba uzofika kanjani ku G-Sport umsheshisisa umenze siquick ngangibona ukuthi ungalithola ithuba ayikho leyo kunento encane wayibona ngani ukuthi encane umduni uselumile lapha ngizomjoyela kabi hayi suka nje ngibona ngathi uthi ngikhisela isikhathi ikude G-Sport uyofika kanjani ikude ngoba incane into yakhe ikude iphushekile yaya kude G-Sport ayisathinte kumjoyela yabona yibo laba abangcono hey nangathi hey vele laba banemoto yiba abangcono usho kubani uthi hey wena usho kuwena nakuwe lo bhutlo akasale nabangcono ngiyangisiza nje futhi akasale uthola kanjani nalo ngiyana yemi nawe ngiyavela nawe ngiyangiright futhi wena ayilana ngangithi ngithola umtshela uthi samfundo intombi yokwenzani intombi awutholanga ntombi la wathola umgijimi okwenza isilima ngangitshela lokho phela ngimbona ethobile ya ngithi umuntu ongcono kanti uyimbozile uyidisguisele lo sathane futhi wena sisamuzwa walker ende sizolokhu sikubuka nje uwalker ngeke ugibele la angeke uzohamba nobani ngayo le moto le ngiyobuyela ngayo ekabani eyakho ke ayibo ngeke wena nemoto uthi unemali umzama uthi uyangondla wondla mina angondli ukwenza kanjani mfethu akukhufuzisa kanye kahle ngibonile ayingoba ayifiki ku G-Sport ayifiki ngenze njani lodwa nakhona ukuphuthumisa ngoba kushesha isikhathi endekade umomelele isikhathi ungichithele isikhathi nami nje mfethu ngingalishaya iqhude kade ngikulindile lokho ngihudla ngamathanga bese ngithi ngiyaperforma wena ujwayela kabi ubafo wena ya futhi asisafuna ukuhlala nawe la uyasibhora akasale nabangcono lo base ngiright wena sala nabangcono abafikayo ku G-Sport abafikayo la vele hamba nento encane hamba nawe sala nalo chicken pox wakho G-Sport ngiyahamba vele ngicela ubonise lo ama taxi ngicela usukume futhi esitulweni sami kodwa sana sami hayibo kanjani awukahle wena musukubamba omunye umntwana awukahle demoni kanti ngivumela abantu ukuthi manje yona uyeke omunye manje ombambe lo muntu welcome ngizotshela welcome akuqhinye njalo yindaba kade usamfuni sana sami ngiyacela akakufuni akasakuthanda sana sami uvumela abantu ukuthi so useyafika cha qala ulungisa amagama useyafika yini ku G-Sport useyafika yini sana sami mhlawumbe uzokulalela shintsha amagama akho khuluma nawe shintsha amagama akho sana sami ngiyacela sana sami mbambe welcome lo sana sami ngiyacela musukuyenza lento mfethu singene ebhasini kumele sihambe siye ku date ani mbambe lo sana sami ngiyacela mbambe welcome umgone mawuthanda sana sami ngiyacela yabona mfethu niyopheza ukujolana lezingane kanje njaya ngena ngale ebhasini ngizokhuluma nawe manje ya
welcome zokukhipha imic ngalapha ngena ngalapha ebhasini ungaqali nje ume nje kanjalo King Ginger cream de la cream tona seking indlovu bafethu kushubile hey fuseke wena man ulokhe waza Chris le ntombazane le lokho ncane mkhinye welcome Komisa lengane ngenqolo phansi Dlamini mfethu Haw Shoputi ningadina bafethu njengoba nazi bafethu ukuthi mina ngibuye ngisebenze kuma Uber sekumi Uber sekhaya lana iyangimemeza manje King Ginger cream de la cream home affairs bafethu ziyakhala it's going crazy it's going bananas take me home Hey yo, boo! It's your boy King Ginger cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bambolunu, Welcome to Aldi Sakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey! What made you go to inkinga usekhathele yesena